ngubani shokuthi nina niyona imkhonto liyayizwa ingoma ithi ngemithathe nimikhonto Miami, so salasine, hamba, so salasine, so salasine, ngiyazi ukuthi khona abaphethe amafoni izosabalala einkundleni ubaba ngizomnika na ithuba ukuthi akasiphendulele ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi asidingakali thina kumkhonto wesizwe mangabe asidingakali thina sengiyobana ngubambe emsileni kodwa umphakathi ayindaba sengiyobana ngifeniso I'm one person who believes futhi aphume nami yazi ukuthi abantu abaningi bayababuze kakhulukazi bayababize ngeitabane ama-lesbian singabantu nathi nje asihluke ngalutho ngoba uma sifa sonke sisihlabathini ubuhlungu sibuzwa ngendlela efanayo kudlaliwe ngathi yazi umthengisa dwebishiya ngisho ngaligeja nqama ugesi ngathi nazo ngathi umkhonto ulandela kakunjena wakwagenza amabele akhe enyoka ngamanzi abandayo wakwezaphuza bakithi bengicela idlulele nakwabanye ukuthi siyacela ukuthi LGBTI community ayiphume ngobuningi izoyijoyina iMK ngiyakuphimisela bathi umlomo uyadala ngizoba yesoqala nqa isitabane sokuthi sime eParliament ngithi umkhonto sengishilo ngabana imphakathi noma ungavuka kusasa bafowethu kuthiwa ngiqoshiwe okhozini kulungile kodwa iqiniso ngiyolibeka kudlaliwe ngathi silosicindezelwa maningi amaciko afisa ukuphumela ubala aziyo ukuthi mhlawumbe engena kulela khona le-toilet eyoshaya u-X uyoshaya eduze kwe-MK kodwa uyasaba ukuma phambi kwabantu akunemsebenzi phambili nge-MK phambili ngomkhonto phambili amantombazane ziphi lezinto ey'hamba nokudla okubheke phansi okungachitheki inyama emuligazi ingahlatsheki ufisho hluba izinja engaqothuki ibambeni lapho bhokodo sanibonani angingamahloni sekukuwena ngomkhonto mina noma ngingaxoshwa ekuseni kusema emsakazweni anginendaba ngoba ekugcineni silwela amalungelo ethu nokudlalwa ngathi kuzesibone ngegama ngontombeningi abaningi benu bangazi ngomunye wabasakazi basokhozini u-Top 20 kanye noJHB makwazi amaciko amaningi ayifihlile ayasaba ukuphumela obala befile ngaphansi kwengcindezi ngicela ngenkulu inhlonipho ngibingelele kuwena baba siyabonga kakhulu ngibingelele kumphathi wahlelo ngibingelele iy'ntatheli ngibingelele abalaphi bendabuko ngibingelele ihambeli ngibingelele nama-comrade siyabonga kakhulu ngizolisebenzisa leli thuba kunento eke yagcwala ey'nkundleni baba
Yazazi inkundla zokuxhumana abantu babhala noma yini, ba-edit ama-video basho noma yini. Njengami ngibuya kwaZulu ngibuya eMnambethi kodwa imane silibe ekaleni. Wathi mangabe sesibona ukuthi selivuthiwe iqembu kade lavuthwa, kodwa ngathi mangabe ngizwa ngomkhonto siyidingida nje emsakazweni nozakwethu, wasethu yedwa engisangaza naye wathi Untombeningi lolu hlobo lena lifuneki laphana nebulawa. Ngathi kanjani? Kanti likhetha kanjani leli qembu? Ngizocela bakithi ngiyakholela ukutheni ukuthi sonke ngoba silana sibuye emakhaya ngithi. Uma umuntu wesifazane ethwele ingane usuke engazi ngathi ukuthi uthwelile. Kepha amathonga noJehova sukazi ukuthi khona nesweni. uJehova ukwazi uhlele emanzini, wazi igama lakho, wazi usuku lakho lokuzalwa nosuku lakho lokufa. Okwesibili, Untombeningi. Sawubona. Asithuleni sonke. No, mina ngikuzwe sengathi kuxoxa indaba nje, kungabuza umbuzo. Ngokuzwa kwami, ukubuza umbuzo. No, uma bekumbuzo ke nguzwe kahle. Umkhonto wesizwe ujoyina abantu base South Africa. Awukhethi ba. Nakancane nje. Ojoyinayo uyajoyina. Asimbuzi nepassion special. Asimbona ukuthi ke wena ubani kanjani. So konkinga sijabula kabuthini ukuba nelungu lethu eliqotho njengawo esisebenza endaweni eziphezulu kangaka emsakazweni. Mina mangihlala ngilela umsakazweni ngicabanga ukuthi kuhlala abantu emafini lapha. Ngingabantu bahlala emhlabeni. Siyabonga Ntombi, akukho nkinga, joyina nabangani bakho. Joyina. Sifuna two-thirds majority. Yebo, siyabonga baba. Abantu besifazane ney'ngane phansi. Umuntu wesifazane akashawo, yazi la umthinta khona ngithi. Khona leya nduku omthinta ayawushaya umuntu wesifazane. I-MK ayiyebe ibe yiqembu elingahlali phezu kwamahlazo. Siwabonile amaqembu abusayo, bayarejwa abantu, bayabulawa abantu, kuhlala phezu kwakho. I-MK ayihloniphi umuntu, ihlale phezu kweqiniso. Sibe against i-GBV. Phambili ngomkhonto phambili ngiyabona.